Lesi sigameko sishiye umndeni namalungu omphakathi endaweni beshaqekile. Kubikwa ukuthi ugogo Mazibuko ubehlezi yedwa emzini wakhe ngesikhathi ehlaselwa. Into sisaba ibhamu. Sesinukwesaba ke manje lokho ngoba sikaze sibone. Ngaka nje ngaze ngimbone umuntu omdala mina nje. Angazi. Semqabuka. Sibe buhlungu lento emangalisayo siphelelwa amandla. Siyasaba manje uhamba. Sibonga kona nje uthatholakala manje. Igameko ziba khona kule ndawo yethu yala eMangweni ezokubulawa kwabantu ngenxa yemfuyo. Lesi sokuthi kubanjwe abantu abadala bebanjwe izingane belale nabantu abadala begcine ngidlula umphefumulo wogogo sisihlukumeze kakhulu. Kuboshwe umsolwa oneminyaka engu-19 ubudala ohlobene nesisulu mayelana nalesi sigameko. Umphakathi uthi ufuna ubulungiswa. Kubuhlungu umuntu enze into enje simthole sehamba nathi. Angaboshwanga ukuthi ezobuhlungu naye. Akabuthole ubuhlungu Nkosi yami. Uhulumeni akasize kumbe kuyofunda noma ubani ukuthi nogange kanje wenziwa nje. Njengoba umndeni ulungiselela ungcwaba isisulu ngoLwesihlanu, amalungu omphakathi anxuse izinkantolo ukuba zikhiphe isigwebo esiqinile kubenzi bokubi, ukuthumela umyalezo kwabanye abanukubeza ngokocansi, ikakhulukazi abantu asebekhulile.